Umehluko phakathi kwesiphakamiso nesithwalo omkhulu kakhulu. Isiphakamiso siyinto ejulile kodwa asifani nesithwalo. Uma ngabe uthwele usuke uphakame ngokufa komunye umuntu. Le gama lithi ukuthwala lisuke egameni lokuthi umuntu afe bese athwale wena, aphakamise wena. Ukufa kwakhe kube ukuphakama kwakho. Ingakho sithi ukuthwala ngoba uthwalwa uyena loya muntu usuka afile ukuthi wena ube nengcebo. Isiphakamiso ke sona, isiphakamiso kulapho khona siphakamisa inhlanhla zakho wazwala uyifumbethe ngoba ayikho ingane izandla ezivulile. Lokho umuntu uzalwa afumbethe izandla kusho ukuthi wonke umuntu uzalwa nenhlanhla ethile nesipho esithile kumele azosiphela kulomhlaba. Akekho umuntu ezolela inhlupheko. Uma sikuphakamisa suke sivule inhlanhla zakho ozalwe unazo. Umehluko yiwo loyo. Kuthi isiphakamiso kulapho khona kufa khona umuntu ukuze aphakamise wena. Namuhla kanye ke sikhuluma ngokuthwala kodwa sizokhuluma ngesiphakamiso. Sineziphakamiso nezithwaleni engakhulu lapha ekhaya kaMkhulu Ndebezisa inyanga yamacala zihluka ngokuhlukana kwazo ngama levels. Namhlanje sizofocusa ku level 1. U level 1 wethu ulo. Nangu level 1 wethu. Uthola into efana nale. Yini lena? Yigona. Ngolimi lwabanye kuthiwa isigubhu. Kodwa akubona ukuhlukile kunaloko okunye kwabanye. Uhluke kakhulu ukuyabona kufana lokho okunye kujwayelekile. Lokhu kodwa nje indlela ekukhandeke ngayo. Umuntu osebenziswe lapha. Ihlahla esisetshenziswe lapha ukuze kukhandeke lokhu kodwa kuyazikhulumela, kukodwa kuyasebenza, kukodwa kuyakuphakamisa. Manje ke thina sikukhandela lokhu. Sikuvule lapha njengoba kuvuleke sifake umuthi lapha ozophakamisa wena ukuze ucebe ube isigwili ngendlela uyithandayo futhi ngendlela ezojabulisa wena. Kodwa ukhumbule yini lena isiphakamiso. Isiphakamiso sinabo ubungozi ngoba siphakamisa wena nenhlanhla yakho. Ubungozi obukhona obuncane lapha ngoba akusisithwalo, uyaphakanyiswa. Ukuze inhlanhla yakho ikwazi ukukuphilela, ukuze ukwazi ukuba nemoto, ukwazi ukuba nemizi, ukwazi ukuba namabhizinisi ngoba umuntu ufisa ukuba namabhizinisi. Kuphakama yonke into wena oyifisa noyilangazelelayo. Into mangabe iyadla emqondweni wakho kuba khona isithombe esithile sivakashela emqondweni wakho umuhleli. Kusho khona ukuthi lento le ubizo lakho futhi unawo amandla ukuthi uyenze yenzeke. Into ekuhlulayo nje ukuthi uhlulwa amandla ukuthi into uyenze ngenxa yezathu ezithile zokuphila. Uma uphakanyisiwe lento leyo uyayenza yenze ngoba usuyiphakamisile inhlanhla yakho, uyivumbula inhlanhla yakho. Kusho ukuthi yonke into enesandla sakho ngaphakathi izokuvuma. Yonke iminyango onqonqoza kuyona izovulwa. Yonke into ethinta izophila, yonke into ebamba izophefumula ngoba usuphakanyisiwe. Angeke into ugcine ngokuyicabanga kuphela ngomqabango wakho ukuthi ey mangazibona nginebhizinisi so bese phela lapho. Cha, ngoba usuphakanyisiwe uzoyicabanga bese uyayenza bese iyenzeka. Ulevel 1 wethu isiphakamiso sedlozi. Level 1 wethu asithebuli idlozi. Kunomehluko omkhulu kakhulu phakathi kokuthebula idlozi silibheke wena kuphela phakathi kwekhaya nokuthi uphakamise idlozi. Lapha asithebuli idlozi kodwa senze idlozi silikubheke. Isiphakamiso sedlozi lesi asinabo ubungozi. Uzothola into efana nale mawuzofuna level 1. Uzothola into efana nale. Lapha ke umthetho walapha munye vo. Ukuthi kumele ube umuntu oqondile, ungabe umuntu ogijimayo la kusasavukile la sasaliyele sesavukile. Ube umuntu oqondile oyithandayo futhi oyihloniphayo ngoba sophakamisa ini idlozi lakho ukuze likusebenzele. Isiphakamiso sedlozi. Idlozi ke alizwani nento engcolile, alizwani nomuntu ongahlambulukile. Kubalekile ukuthi mase kunike lokhu u level 1 uwenze isiciniso sokuthi umuntu okwazi ukuzibamba, umuntu onaso isimilo, umuntu okwazi ukufocus kuphathina i1. Ngoba uma ngabe uzolala la uvukela ngeke kusebenzele level 1. U level 1 isiphakamiso sedlozi into epure efuna na ukuthi uhlale umsulwa. Ungaba nomlingani kodwa umlingani wakho ngoba umlingani uyi1. U level 1. How do you activate u level 1? U level 1 uyezomlanda kithi njengoba nje. Bese ufika naye ekhaya wena ushisa impepho, umbiki umnikeza igama. U level 1. Uma usum-activator ke manje kufuna ukuthi uthole uma ngabe umuntu esifazane uthathe level 1. Kufuna ukuthi uthole isidoda separtner yakho uzokwazi ukusifaka lapha. Awuthebuli inhlanhla zepartner yakho. Partner yakho futhi angeke ilimali. Ayikho into ezoyivelela impi. Uma uthatha isidoda sakho usifaka lapha, kufanele ukuthi uyayibika uyintroduce edlozini lakho ukuze ukuphakama kwakho yena kungamcindezeli. Nokuthi yena angabi inkinga ekuphakameni kwakho. Ingakho sisimele ube nepartner eyi1 because nje ufaka idoda ezihlukahlukene, wena ufaka isidoda esisodwa. Inhle ngani? Inhle ngokuthi ipartner yakho ngeke kwazi ukuqindezela, uzokwazi ukuyibika idlozi lakho limazi noma ngabe ubuya kuye but kunento ofuna ukuyicela lapha ukwazi ukusondela ngoba laphunga lela ndoda yakho liyaziwa.
usuwenzela lokho. Noma futhi umuntu oyindoda uthatha level 1 isiphakamiso sedlozi, nawe ufuna ukuthole i-discharge yepartner yakho uyifake lapha. Ngalo ndlela leyo uyayibika ukuze iyaziwe iphunga lakhe lingacasuli ledlozi lakho lizobe sekuphakamise ngalo. Iphunga lakhe mabuye kohlangana naye lingadedisi leyanhlanhla yakho sekuphakamisile. Ikwazi ukuthi iyazi iphunga lakhe laziwe lapha ukuze inhlanhla zakho zingaphazamiseki. Ngakho sekufuna ukuthi ini insi yakhe yangaphansi uyifake lapha. Isiphakamiso sedlozi lesi. Idlozi alilethe ubungozi, idlozi alilethe ukufa nokuphakathi kwekhaya, kodwa lilethe ukuphila. Ingakho ngithi kufuneka ukuthi uthole isidoda noma i-discharge yepartner yakho uyifake lapha. Ube nepartner eyi-1. Yinhle ngani futhi le partner yakho angeke ikuchithele nokuchithela ngoba uyobesaka abanjwe na idlozi lakho. Uyobufana ukuthi umbikile edlozini lakho mangabe usofake ini impahla yakhe yangaphansi lapha. This is our level 1 wesiphakamiso. Now siya ku level 2. Level 2 bantu bakithi nayo isiphakamiso sedlozi. Sithi isiphakamiso yini? Siphakamisa inhlanhla zakho wena owazalwa uyifumbethe. Wonke umuntu mezalo uzala afumbethe izandla ukuze kuphile inhlanhla ethile emzimbeni wakhe. Yeke umuntu uzayile ukuhlupheka. Uma uthatha level 2, level 2 still isiphakamiso sedlozi abukho ubungozi lapha. Kuhluka ngama levels ngokuthi amandla walingani. Kuya ngawuthi ufuna ukuzibona kuliphi izinga lempilo. Khona umuntu ofuna ukuceba, khona umuntu ofuna uku-afforda nje, khona umuntu ofuna ukuba wealthy and funny. Umuntu nomuntu unephupho lokuthi yena ufuna ukuzibona aphila impilo enjani. That's why neziphakamiso zethu zinama level. Kuthi wena ufuna ukuzibona kule level le, ufuna ukuzibona kule level le, ufuna ukuzibona kule level le. The more level ukhuphuka nemali ekhandayo le level leyo yiningi. Level mayiphansi nemali ekhandayo le level leyo incane. Kuya nge-level wena ufuna ukuzibona uphakame ngalo, izinga lempilo ufuna ukuzibona kulo. Level 2 isiphakamiso sedlozi naye. Wonke umuntu mezalo okusuke kunesidalwa esithile sivukayo. So level 2 sivuza leso sidalwa leso esabhubha savuka ngawe. Kuthi masikulekele sikubheke sikunike zonke inhlanhla. Level 2 yamthatha nayo uzothi into efana nalena ku level 2. Umthatho uhambe naye ekhaya. Level 2 mom activator. Kufuna ukuthi uyethuneni, ufuna ithuna kodwa ithuna la kudala. Ufuna ithuna la kudala. Elendode elingasanakiwe. I'm sorry to say this but abazalwana bayangcwaba bese bathi umuntu ushonile bashiya kanjalo. Abayi ukutina amathuna baye kombheka. So lo muntu lo efana nomuntu olahliwe udinga umuntu ozoba i-owner yakhe. So mawufika lapha ya wena kube nje khona emncane kuze lo avale kangaka nje aveli kangaka lo umshiye lapha umlanda after 3 days. Lo yamoya lo yamuntu uzongena lapha. Uyena ozowuthuma ke mawuvula lapha uthume lo moya lo yamuntu. But level 2 usebenza kanjani? Level 2 umsebenzisa ebusuku kuphela, akasebenzi emini, akasebenzi ekseni. Mawufuna ukuthuma level 2 noma une request lese umuntu amathenda, ufuna ithenda elithile liphume libheke kuwe. Level 2 uthuma ebusuku. Level 2 yakhulula ube ngqunu, uthatha amalahle lokuthiwa ama charcoal. Ilahle ulishise bese ufaka umunongoho lokhu. Sesithi umunongoho lokhu ukufaka ukuthi lapha mase activate ukuzophuma litende lithi ta udedesela kule lahle lakho bese wena mase kushunqa uyakhulula ube ngqunu. Ukhulume nalo level 2 wakho ukuthi ufuna kwenzele akwenzele u1 no2 no3 no4 no5 no6 no7 ingendlela uzomkhulumisa ngayo ku level 2. Yabona uhluka kanjani ku level 1? Level 2 awufaka isidoda, awufaka i-discharge yomuntu wakho. Uyomgubhela for 3 days ethuneni lomuntu oyindoda ongasanakiwe. After 3 days uyamlanda. Uma uzomkhulumisa uyakhulula ube ngqunu ngale ndlela oza ngayo emhlabeni. Ufaka umunongoho sithi yini ile nduku le evala la. Ufaka yona kanje uyithi bese udodisela emalahleni da izotonta emalahleni ngoba sokusignal umuthi wakho. Umuntu otembalahleni uyakhuluma ukuthi ufuna into eso yenzeke. Always ngo12 ebusuku uyamkhulumisa ngothatha level 2. Ushana ngegaba nangama level. Then we have our level 3. Level 3 thola into efana nale. Isiphakamiso sebhenga lokhu. Uthola into efana le ku level 3. Isiphakamiso sebhengela. Baningi kakhulu abantu abanale siphakamiso lesi. Umuntu ayefaka ibhengela bombuza athi uphethwe izandla. Omunye athi ugcokisa umoya uthile umngenile ngaphakathi. Abanye akusigciniso lelo. Even nebosi yakho ifakile lokhu inako oluthi yini le.
Wenzela wena ukuthi njalo ukwazi uvuka ekuseni noma ukhathele uhambe uyomsebenzela. Wenzeleni ikhiqizeleni imali. Namhla mina ngithi makube uwena ke manje ufaka le bhengeli. Nawe kuzovuka abanye abantu bezosebenzela wena bakhiqizele wena imali. Sesithi isikhathi kuno umsebenzi lomunye umuntu awukhathelanga. Ukucebisa enye indoda. Dala umcebisa. Vuka nje ekuseni noma ukhathele noma ugula. Ukuthi awuna choice mele uyosebenzela lo yamuntu ngoba wena ufake lokho uphakanyiswe ngalokho. Nawe manje ichinje leyo nto. Mabasebenzele wena manje. Makube uwena abantu abavuka ekuseni ngenxa yakhe beyokusebenzela. Ishinje lento ungavumi ukusebenzela umuntu uzokhunjula amathonga wakini. Nawe ngosetshenzelwe. Gogwakho wakasebenzela emakhishini. Mama wakho wakasebenzela umuntu. Nawe usebenzela umuntu. Nengaze ukusebenzela umuntu. Kanti ekhaya lakho ubani uyokasetshenzelwe. From this generation to this generation, from this generation to this generation, nokho sisebenzela abantu. Ichinje manje ngesithwalo sani, I mean ngesiphakamiso sani sebhengeli. Siyezwa kuyithola nje ngichazela ngiyithola ngoba manje sisakhuluma ngani ngeyiphakamiso. Asinabo ubungozi kilisi. Isiphakamiso sebhengeli. Into ozoyenza ke lapha wena uzofika sokunika into efana nale. Kodwa lento le uma ufika uzoyilanda, ufika neimbuzi ezimbili. Imbuzi ezimbili. Mawuzolanda lokho. Lokhu ke manje siqale singene ngaphansi komgede. Umgede it's a cave. Sikusebenza ngale mbuzi yokuqala. Sisuke phansi komgede siya phezulu ke manje entabeni. Kuthi manje wena usuyophakama. Sisisa phezulu ke manje. Sikususa phansi ke saphezulu. Sikusebenza ngale mbuzi ebisibili. Bese sikufaka lokho. Ngaso yonke isikhathi uma ngabe into zakho ubona ngathi ziyashayisana. Ubamba lokho ngale ndlela nje ukushikishe kanje bese ukhuluma nako. Kuzokuzwa kuqonde. Phakama ube nayo into ofisa kuba nayo. Ngaphandle ukuthi uthole into efana nale ozoyikhulumisa, but le ihlalise egazini lakhe ihlali nawe ngoba lenye kuhambe nayo yonke indawo. Le kuthi uzohamba nayo yonke indawo ngoba ihlale engalweni yakho siyifaka esandleni saka left. Le isiphakamiso sebhengeli. Siyibitha ngaleyo ndlela. Bese siba no level 4. Level 4 wesinayo sesisiphakamiso. Level 4 uthola inwele zomlungu. Umlungu ocebile nje impela umlungu rich. Uma ngabe unayo access ukuthola inwele zomlungu sifana khulileka sokutholela thina. Uthola inwele zomlungu. Kodwa inwele zomlungu ziyatholakala emahotela ama 5-star hotel. Abelungu yabanaka bayakama bashino lezi negama nje kanjalo. So ungazithola e5-star hotel noma uzithole khona lapho kwakhe mangabe khona umuntu omaziyo osebenzela umlungu ethizini. Kodwa iziqiniso sokuthi umlungu ocebile, umlungu orich loyo. Esophakamisa ngenwele zakhe ukuze nawe ukwazi ukuceba. Ungathathi inwele zomlungu noma ngabe yimuphi. Kufanele inwele zomlungu ocebile, umlungu orich. Lezi inwele zakhe lo mlungu loyo sizozisebenza ngeke ngikwazi ukudalula ke lapho usebenza kanjani, but sizozisebenza lezi inwele zomlungu sikuphakamise ngazo. That is our bani, our level 4. Besibe une level 5. Level 5 wethu uthola into ezimbili. Level 5 hamba nento ezimbili. Uthola lokhu ke ku level 5. This is our level 5. Ku level 5 uthola into efana nale. Ukuthola kuhamba kokubili ngale ndlela ku level 5. Ku level 5 makhathazike lokhu kuyavuleka kanje yakubona. Sikufakele ke lo muthi lapha phakathi. Bese siyakuvala ngale ndlela. Bese ukuthatha kuhamba kokubili kanje. Lo u level 5. U level 5 akahluphi. Ungambeka nasedanini room yakho, ungambeka nasemotweni yakho, ngakubuza uzosini ihlubisa into yokuhlubisa. Kanti cha uyazi ukuthi isiphakamiso sakho lesi. Ungambeka futhi nasekamereni lakho. Asikho isidingo sokuthi uzovula umsamo phakathi kwekhaya. Akahluphi level 5. Now, umthola kuhamba kokubili kanje. U level 5 uthathwa abantu besilisa nabantu besifazane. Kunama level ahluka ukuthi lawa amadoda, lawa abafazi. But level 5 akana inkinga. Uthatha abantu besilisa nabantu besifazane akana inkinga. Uyindoda umfazi uyafitha ku level 5. Mawufuna ukuphakama ube nemali, ucebe ube yisisigwili Nkosi yami. Uthatha u level 5. U level 5 usebenza kanjani? U level 5 ukhuluma naye ekseni nasebusuku kuphela. Awukhulumi naye emini. Ukhuluma naye ekseni nasebusuku kuphela uma ngabe une request ku level 5. Ukhuluma naye ekseni nasebusuku kuphela. If une request ku level 5.
Asikho isidingo sokuthi uzokhululwa uyagcoka akanankinga ngo level 5 kodwa uma ukhuluma naye ekseni nasebusuku kuphela emini lutho mawufuna ukwenza request ukhuluma naye ekseni nasebusuku ulevel 5 lo uyisiphakamiso akusona isithwalo ayeke ngidalule konke ukuthi uyenza kanjani kodwa bahamba bobabili kanje uma ngabe udinga ulevel 5 ngithi sinama level ashiyashana ngokuhlukana kwawo ngaphinde ngachaza ukuthi asebenza kanjani ngachaza ukuthi uactivate kanjani ngoba sengibuya ke ngelinye ilanga ngizokuchazela ngo level 6 level 7 level 8 njalo njalo up to level 30 because sineziphakamiso from level 1 up to level 30 kodwa zonke le ziphakamiso ziyasebenza futhi ziyayiletha imali incebo nje into wena naye nizoba mathi nolimi nyokusoluluza nyokuhlupheke uya ngokuthi wena ufuna ukuzibona kuliphi izinga lempilo njengoba ngichazile bangabantu anifani namazinga anifuna ukuzibona kuwempilo awafani nikhumbule inkinga nasixazululo kuze libe inkinga kodwa kunesixazululo